Lowo mzuzu futhi la sibheka khona udaba lamaphupho. uNkulunkulu akanilondolonge libusise emagumbi amanomhlaba. Igama kuPastor Niyithandile Niflike. Esicela kakhulu kwena kunako konke, siyafisa libe subscribe bele kube member, kodwa kakhulu inamba esenze kuphela ngomlandeli kusona 9 kuya 5 ntambama. Ungawasensa ama SMS, ungawasensa WhatsApp nangebutton ngephutha. Bayanda abantu abasensa WhatsApp angazwayo. Angikuthandi lokho. Ufaith Siziba Faith Siziba ninjani mfundisi? Uthandana nomuntu ongamazi ongakasumboni. Ukuthi ufuna ukuthi ukuphupha uthandana nomuntu ongamazi ongakazi umbone. So yini uthi nje ninjani mfundisi? Uthandana nomuntu ongamazi ongasumbone. Ubefuna ukuthi njani mfundisi? Ngicela ubuza ngephupho lokuthandana nomuntu ongamazi futhi ongakazi umbone. Yabona? Kodwa ke sawuthini? Senze kanje. 1. Ngokujwayelekile uma uphupha umuntu ongamazi, kungabe uPaul uhluma uthandana naye noma usothandweni. Lokho kwabanye abantu lokho kusekusho ukuthi sungalindele okuhle nenhlanhla nenjabulo esuke izofika kuwe, noma izinto zakho sombe isuke sihamba kahle nje phakathi kwakho nezidalo zakho. 2. Futhi ke uma uphupha la umuntu ongamazi, kuba uPaul uhluma usothandweni naye. Lokho kungasho ukuthi lo muntu kungenzeka uzohamba umthole ngoba kungenzeka umphiwa uNkulunkulu njengomuntu ozoba umlingani wakho okhethekile. Izaga 19:14. Indlu nemfuyo kuyifa elivela koyise, kepha umfazi ohlakaniphileyo uvela kuJehova. 3. Ngokwesintu uma uphupha umuntu ongamazi, uPaul uhluma usothandweni naye, lungabuye lukhomba ukuthi lo muntu yena omkhetho lesidalo sakho futhi uzohlangana naye esikhathini esiza eseduze. Kuyenzeka vele abantu bephuphe bebabona labantu emaphusheni, kodwa vele ngokuhamba kwesikhathi edibane naye futhi lo muntu bethandana. Azivale ngelithi ke number 4. Kodwa kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu ongamazi, kuyaba uphawu olubi uma usathandweni naye, ngoba lokho kungasho ukuthi kungenzeka wena uthandiswa noma usondezelwa isilwane esizoba umlingani wakho ukuze kungahlali umuntu uma uzama ungena kuzothando, ukuze ama relationship akho, ubudlelwano bakho, umshado wakho uphazamiseke. Ngenxa yokuthi sekunalento ewumoya womuntu othandana nayo suke ukuwe, spiritual husband. Amos 3:3 kuhamba ababili kanye uma bengavumelanga na, ushuthi ke siwelani uhlanganiswa nalento leni izoba umlingani wakho nawe uyithanda iphusheni kanjalo, ushuthi lento isihlangene ke siwumoya munye, even in physical or on a physical realm isizoqala ikuhlupheke manje ngoba navumelana on a spiritual realm. Siyabonga. Be blessed. Kuleka kuyo Jesu.